Kusengakhanya, kusengakhanya. Baba, sizocelela umfowethu indlela enhle uze kuwe kuzilimazile. Siningi isilile emumva akasishiyile. Abanye bazwelana naye, abanye bathi uzenzile uhlwini okungcono ukuvikela umkakhe kanye nabantwana bakhe. Mina ngiyasiqonda-ke isimo sakhe. Ngiyathemba nawe uzomxolela ngoba wena ubukanye naye ebuhlungwini nasemzimeni bakhe. Mhlampe manje isikhathi sokuthola ikhambi lokusiza abanesimo esifana nesakhe. Mhlampe siqale sifundise nalabo abahlulela isimo sakhe ukuze bezosiqonda nesinqumo sakhe ukuthi empeleni lesinqumo bekungesona esakhe. Ingcindezi ukugula okuhlasela ukucabanga kwakho ngoba uzwa amaphimbo ikhuluma ekhanda lakho ekutshela ukuthi njengamanje volontiya, thatha impilo yakho ngoba lana emhlabeni sikuphelele indawo yakho, kanjalo-ke akekho okhathalela nobukhona bakho. La maphimbo akhuluma ekuseni, emini, ntambama lize liyoshona nelanga. Ayakhuluma akuvuse ngisho naphakathi kwamabili athi thatha impilo yakho, yiso isikhathi. Mhlampe baba, manje isona isikhathi sokuqondisa ulimi, sikubeke ngokusobala ukuthi lokugula okuthatha omunye wethu kukhona, kuyaphila futhi baningi abaphila nakho. Inkinga uma sekusempilweni yakho, ngaphambi kokuba kukubulale kuqale kukuvala umlomo ukuze noma usukhala singesosizwa nesililo sakho. Ingcindezi akukhona ukuphelelwa imali nokuhlupheka ulala ungadlile. Lokhu kufa okuhlasela ingaphakathi lakho, kukhathaza umphefumulo nomoya wakho, ungabi nayo nendlela yokuziphumuza, ugcine ungabusasibona nesizathu sokuphila, kodwa nakho konke lokho kuhlasela impilo yakho. Lobuhlungu ubuhlungu obuphila emqondweni wakho, bulethe isisindo enhliziyweni yakho, isisindo esingaphezu kwamandla omoya wakho. Ingcindezi ifana nesela, iyakwazi ukutshontsha ubuwena, uzibuke wena ufa, uphenduka ingozi kuwena engekho ngisho noyedwa umuntu ozokulekelela. Manje ithuba lokulekelela umphefumulo womunye wethu ozilimazile phambi kwethu ukuthi athole intethelelo, izenze break nokuthula ukuze ezophumula. Lesi akusona isikhathi sokukhuluma, mhlampe singakhuluma masithandaza sicela ukuba lamadimoni abehlasela umfowethu engangeni komunye wethu, ngoba njengamanje antanta aswele indawo, afuna umqondo obuthakathaka. Nkosi, njengamanje siyathandaza sithi siyacela, bonisa uthando ngokuthi uvikele umkakhe, lamadimoni engangeni kuyena kulesimo sakhe sempilo sokuba buthakathaka. Ukwazi inseni kahle mahlatha mnyama.